but uyaninyela lo. Undiqhela kakubi. My sister, my brother. Undiqhela kakubi. We give you one last chance. Are you gonna apologize or not? Askisi baby. Suthi nyaskisi. Askisi for yini? Askisi for yini? Askisi for ukhuluma ngegama elirong. Igama elirong. Ligama elirong okanye nguPamela umuntu wakho? Askisi ke ukhuluma ngayo. This is not apology. You must apologize properly or apologize for yini. Apologize now. We are listening properly. We apologize for yini. So le 5 years yonke le yethu iphele ihambe emoyeni nje iphelele emoyeni. Mamela. Suthi mandimamele. Ungakazi baby, ungakazi. Ndibuza le 5 years yonke le yethu besiyispenda together iphelele emoyeni. Oh Jesus. Oh Jesus. Suthi oh Jesus. Ngoshayisa ngomoya. Solo kwathi sathi kushayisa ngomoya yahamba uyabuya ukhuluma nami nje mina manje ngiyenzini. And he hasn't answered ukuthi bayasebenzisa condom nalo sisi or not. Uyabona ba ke niphendulanga. Phendula ukuthi bosebenzisa condom nalo sisi. Mfethu manje ufuna ungena kuphi endabeni zami za. Uyisebenzisile icondom na ewe kanye hayi iphendula umbuzo cha. Ngeke nale nomuntu obasebenzisa icondom kanti uthatha lina 2 years. Oh so uyavuma ukuthi ulalile uyisebenzisile. Ayisho mfethu yabona xa ngisho ukuthi wena uyangimoshela lezi zinto zibe So mna bendisisibhanqa yonke le 2 years yonke mina koko bendisisibhanqa mina. I2 years yonke kunqa. And uyamthemba ukuthi uyisebenzisa condom. Uyamthemba ukuthi uyisebenzisa. Andimthembi ayingomntu oyithandayo necondom lo muntu lo. Ngiyisebenzisa manje isibheki uzobona tu. So balale ngangaki? Balale ngangaki? Nilale kangaphi? Uyabona manje hayi. Phendula umbuzo nilale kangaphi? Phendula umbuzo qa. Angazi. Awazi caba kunikaninzi. Eka ninyawo nawe. Ewe suthi hayi nami unilale kaninzi kudala niqhuba noPamela ndimnandi nento kaPamela. Ngishiya isikhathi esingakanani? Ngishiya isikhathi esingakanani ungazi ukuthi wenzakalani thina ma. Bamshiya nje. Uyayazi ireason yoba mandithini mandikushiye uyayazi ireason yalonto. Niyazi ma kumele ngenzeni ke mina sonke leso sikhathi. Qhubeka noPamela wa. Bafuna ukubona izolo and you were not available. You never Makaqhubeke noPamela wakhe. Uyamshiya. Makaqhubeke noPamela wakhe. Idrop ebut. Ngiyazithanda wena. Uqhela kakubi. Hamba. Suka.